Ngikubingelele mbukeli ngiphinda ngwamukela kwesimemezelo kuleshazo indaba ifika ngaso ke isikhathi uMax ke umfuka amakhanya lapha ke umlandeli ke omkhulu wakhe ke ukhuzani ke umfuka Pongotsi usevele ke wancenca wonke ke umlandeli womculo amaskandi nawo ke umlandeli ke walo ke iBlue Nation noma ke umlandeli wakhe ke ukhuzani ke ukuba ke aphuthume lapha ke ayothenga wona ke amathikiti njengoba ke umkhuzani ke ethembise ukuthi ke noma ke uzoba nomcimbi lapho ke abungaza khona iminyaka ewu15 ke elapha ke endimini yomculo kaMaskandi mbukeli ke awuyizole ke nango ke yena ke Max ke umfuka amakhanya ekhuluma kahle ke ngabo ke abalandeli bakhe ke ukhuzani nangawo ke umcimbi wakhe ke ukhuzani ozobula lapha ke eCarnival City ngazo ke i22 zawo ke uMarch kuyona ke lenyanga ke esikuyo mbukeli nansi ke evideo engushiya nayo yakhe ke uMax ke umfuka amakhanya siyabonga njoba ningibona nje ngimbethe ingubo eblue kulomcimbi ke akubizwa iBlue Nation kuphela kubizwa wonke umuntu othanda ukhuzani indlamlenze umfoka Mpungose wonke umuntu othanda iqhawe laseMandaba umuntu othanda upresident of the Blue Nation ukuthi ahambe aye Shoprite njengoba ngikhuluma nje akaqeda ukulalela lenkulumo avela ngene Shoprite athenga ithikithi lakhe na umcimbi useCarnival City lapha ya ngomhla ka22 May I mean njalo ngomhla ka22 March next week Saturday imbila yaswela umsila ngokuyalezela kuyobe kusindwe ngoba ethole ziyobe zibuya oMC Tshata oZimdola obingelela bayobe begcwele lapha ya kuyobe khona zonke ikhondla zabaculi nje obubona nje oBig Zulu naba omzukulu naba omjolisi naba ogatsheni naba abaculi begospel oJumbo olokhuzi lomfana kaHlongwane lona bayobe begcwele bakwethu naba omkhulekelwa kuyobe kusindwe ngoba ethole onjoko inkosi yamagcokama olimiti nabo khaza naba olabafana ofalabo ngingabala ngithini ngingabala ngifike phi bakwethu gijima uye Shoprite uyothenga ithikithi lakho lomcimbi weBlue Nation la khona kuyobe kuyobungazwa indlamlenze ukuthi seyiqede 15 years emculweni kaMaskanda endimeni yomculi kaMaskanda ukhuzani useqophe imilando ngemilando wenza izinto ngezinto wahamba amazwe wenza wenza kuningi niyokuthola konke umlando wendlamlenze niyowuthola wonke lapha ya eCarnival City mhla ka22 March kuyobe kumgqibelo kuwo wona lonyaka next week Saturday bakwethu suka inqabi yenqaba uqonde enqoleni iqondo ukunqoba amaqola aququda umqwayiba yakho inkunzi enyawombili ezinye zina ne2 multiply by 2 kwenza 4 midi mleke uqoshe ngomnyaka ophephethe emhlane ufudo suka iqhawe Herodi kade niyatakwa